ngiyanyiswa uwena. Ngicela nehlise umoya. Okay, Ayikho ngizoyishisa umoya. ngicela nehlise umoya sikhulume Ngoba uzulalele vele. Dadewethu, wena uthandana noNtana. Njengamanje ngithandana naye kodwa Awusazi manje uyangingiza manje usuthandana nawe. Ubewuza kakhulu Udidekile ngoba nabanye nje ungazi ukuthi izandla bawudidekile nje manje. Angididike wena. Usethandana awazi. Awuvale umlomo kakhulu nawe. Umnyanyiswa uwena ongijwayele kabi. Ukuba akekho lo mfowethu njengamanje. Angithi lapho ngiyethile ngoba ukhuluma kakhulu. Ngeke uzungenzele lutho manje uzongenzani? Sukuba phela uzongenza manje. Angijwayele kabi mina uzongenzani woza. Baba, Hawu. Wena uvungicika mina avuzenza into eyinkinga. Ngikulethe amantanga bakho shaya phela. Sis, amawele lawa ngani usho njalo? Ngaze ngoba sekushonile. Shuthi bengilala nawo u2. Uthi kushuthi ngadini. Ngilale nawo u2. Mhlawumbe kwasina Bukelo hlelo silungisa umjolo. Let me greet and welcome you to this particular channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. As per usual, the name is Udlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngabe siqala episode yakhe namhlanje siqala ngomkhuleko omkhulu. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele mase sigobisa amakhanda phansi. Uyazi ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare on i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Nanku thanks lapha press phela ukwazi ukuthi unikeze thina lokho okuncane ongakwazi ukuthi usize ngako noma usupport ngako ukuze sikwazi ukukhulisa i-channel yethu. Ngaphezulu kwaloko you can join as a member. Kunama exclusive benefits watholayo lapha mengabe nje ujoinile as a member of this particular channel. Remember iyodwa inhloso ukuthi mabe kuphela unyaka 2035 singena kunyaka 2026 sibe siurichile u1 million subscribers and mina ngithembe wena. Ngabe uneyinkinga ezisinto umjolo lula kakhulu ongakwenza emele njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Njengamanje ake sihambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani mase siyalungisa lapho kumele silungise khona sibangene. Sanibonani babukeli, igama lami nguAndiswa Ngwakazondi. Ngibhalele usilungisa umjolo ngoba ngifisa ukuthi angilungisele inkinga enginazo uthandweni. Umbukelo hlelo silungisa umjolo masikubingelele siphinde sibamukele futhi ku-episode yakho njengoba kade shilo siqala uhlelo ukuthi nawe uma ngabe uneyinkinga ezisinto umjolo you can email us umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ukuthi uhleli ekhaya usubscribe-ile, kindly subscribe, like and also share this particular channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uyazi njengamanje ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. So kusho ukuthi wena you can register and bet using i-app yabo nangokuthi futhi uregister lapha using our promo code ebizwa ngokuthi Umjolo. That is UMJOLO. Mwenze njalo uyazi ukuthi izinto zakho ziyoqonda zibe right. Uyazi ke thina ukuthi siduma kakhulu ngokuthela usawoti esilondeni nanokulungisa nje inkinga zabantu abaningi abahlukahlukene. Eceleni kwami kunofethu esinaye la sokhuluma naye sithole ukuthi kungane nathi la ohlelweni siphinde futhi siwufake usawoti esilondeni nangabe kumele siwufake. Kodwa mase ngeke isidingo siyalungisa nje mase beyaqhubeka abantu basale behappy. Mfowethu Grand takababa. Hayi, imnandi kakhulu mfethu. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibe nawe ohlelweni. Nanokuthi nje uhloniphe mfethu mengabe uthi khona umuntu obudinga ohlelweni ungachithi isikhathi uzodlala nathi ukhulume nathi. Asiqale nje mfethu ekuqaleni first things first. Sitsheliwe igama lakho thina umuntu osibhalele but ke umbukelo obukayo njengamanje akana idea. Ubani mfethu lesina namhlanje? Hayi igama lami nguNtando. Tando. Awu mfethu. Siyathokoza kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje. Njengoba ulizwe igama le show silungisa umjolo and nawe la namhlanje okusho ukuthi uzolungisa indaba zakho zomjolo. Mhlawumbe uma ngingakubuza nemfethu uyayazi intombazane kuthiwa Andiswa? Ya ngiyayazi Andiswa. Umazi kanjani? Umuntu engithandana naye ufisa uphinde abe uma ingane yami. Okay. I think sina 4 years sithandana from 2021. All right. So I think now it's 5 ngophela sina. All right. So umfethu njengoba nithandana inkinga zikhona vele kuma relationship. Mhlawumbe nina nobabili mabe niba neyinkinga nwa overcome kanjani ama situation enibhekana nayo kwi relationship? Inkinga nje busho sikhona siyahlala sikhulume futhi isikhathi kubuye kube khona lo mdonsisana ukuthi sifuna ukukhuluma sothi siyangiselela ngesikhathi yabo mhlawumbe ubhizi nani ukuthi ukuthi mhlawumbe khona into eyenzakale noma engenzile kodwa siyayilungisa nje lo nto leso sikhathi leso siphinde endlela siqhubeke. Mfethu ngiyazi ukuthi mengabe zikhona izinkinga mhlawumbe zisuke zi-affecta ne relationship.
And njengoba uchaza na ukuthi usually wena nomuntu wakho mengabe niba nenkinga nihlala phansi nikhulume ngayo. But this time around decide ukuthi akulethe la kwishow. Mhlambe into ayiqala ukuyenza njengamanje ukuthi mengabe ninenkinga faka isandla sesithathu noma mhlambe ngisho ekhaya kini emndenini kuyaziwa ukuthi unako mhlambe ukucela umalume acela uma ukuthi angenelele ebudlelwaneni benu. Kukhona la esake saba khona nenkinga kwadinga ukuthi kube kungenelela abazali kwakuma wami noma wakhe. Noma kungaba into eyisho enkulu kangaka kodwa sazama ukuthi ilungiswe kwahlala phansi kwalungiswa. So sikuzobe ngaqali. Okay. Kodwa ke nakhona kwaba nje into yabe isikhashana yaphinde yaba right. Okunye bese sibambela sina ngoba siphela siyakhula. Okay. No, mfethu ongitshele ngepersonality yakhe usisi lokubizela namhlanje uAndiswa. Umuntu kanjani uma ngangichazela njengamchaza njengomuntu onjani? uAndiswa umuntu osifazane o-right, ohloniphayo, oyithandayo, okwazi ukusupport umuntu, okwazi ukucabangela omunye umuntu. Umuntu o-harmless. Akayena umuntu o-violence, osanda ukulwa noma osanda ukukhuluma kakhulu. Noma ekhuluma phela ngoba abantu besifazane bayakhuluma kodwa uyazi ukuthi uhamba phelephi, especially kwi-relationship nabantu besilisa nje, abantu abadala, obaba, omalume kanjalo. Unakho nokuhlonipha ukuthi uyazazi ukuthi umuntu wesifazane. So umuntu nje o-right. Sure. Njengamanje khona mhlawumbe inkinga enkulu obonayo ukuthi kumele ilungiswe ebudlelwaneni benu noma ngokwakho ubona into ihamba kahle uyayibuza uyayiphendula ukuthi kungani kubizelela namhlanje. Noma ngeke ngisho ukuthi siphephe sisi-right kodwa ngokubuka kwami kwezinto noma kukhona lokho lapho nalapho kodwa yonke into isahamba kahle ngoba siyalungisa lapho silungisa khona kancane sixoxe yabo kodwa ngokwami nje kubuka ukuthi isahamba kahle. I know, mfethu ngiyakuthola. Ngoba into ihamba kahle uready ke njengamanje ukuthi umbone umama wekhaya ukhulume naye. Hayi anginankinga. Hayi njengoba uzwa ke mbukela uNtando ready, I am ready and I'm sure no Andiswa she's ready ukuthi azobhoda la akhulume noma ngabe yini la afuna ukuyikhuluma noMfokaduma emphatha kabi noma afuna ukuthi bayilungise. Nawe kungalenzi iphutha lokuthi usuke. Kodwa ke futhi usibuka, subscribe phela ulike uphinde futhi ushare ama videos wethu khona sizokhula sibumndeni omkhulu. Njengamanje ithimba lethu liyahamba losilandela uAndiswa limbeke la. Mengabe efika sobe sesiyakwazi ukuthi sikhulume naye sithole isixazululo. Ungakhohlwa mengabe kumele siwufake uSouth East London uyangazi kuMatify and ngizokwenzela iqiniso ungayindawo. Amasixabana kube lokuxabana nje kwabantu abathandanayo akuze kube khona mhlambe into esekuzoba ukuthi sekuxatshana sesidlala singakhulumisananga uyabo ethandweni nje ku right but kube ukuthi khona ke lokhu ekwenza izinto ibhalele. uNtando veze ukuthi mengabe niba nenkinga akuqali njengamanje ukuthi ungene isandla sesithathu which is me njengamanje but nike naba naso isikhathi whereby mhlambe kwaze kwangena ngisho abazali benu phakathi kobudlelwane benu. So mhlambe iyona ndlela le okholelwa kuyona ukuthi mengabe niba nenkinga nihluleke ukuthi niyilungise nina nobabili kumele kube khona umuntu osithathu ongenelelana. Ngiyangibona kuwumbono omuhle ukuthi kube khona umuntu osithathu ongenelelayo ngoba mangiqala ngikhuluma ngithi ngikhuluma naye sisobabili umuntu ovela shesha phakanyele umoya. Cha ukuthi sezozangibeka isandla manje leyo nto leyo ngisengi-avoida leyo umsindo loyo. Yingakho ngize ngithathe isinqumo sokuthi akabe khona umuntu wesithathu ozosisiza ekuxazululeni lento. Yabo. No, ngiyakuthola. Ngoba ke usekhona uNtando Andiswa angikunikeze ithuba lokuthi ukhulume naye umtshele ukuthi umbizeleni lekhaya namhlanje ngoba uthe uready ukuthi akuzwe ufuna ukuthini kuyena. Uyena lo ngakhuluma naye. Alright, baba ngiyabonga. Ntando. Yeah, sisathi. Ngicabanga ukuthi baba uyazi ukuthi ngikuthanda kanjani. Futhi nje indlela engikuthanda ngayo angifuni ukuthi uthando lethu lusheshe ludikibale noma mhlambe lishabalale nje isinoma kanjani. Kodwa baba kunento engidlayo. Mhlawumbe uma uyangidida mose awufuni isheshe leli gama lisho lelo ongazi ukuthi siqhamuka manje. Kwenzakalani la? Ngizocela ukuthi ungilalele. Abakhamerani lawo? Ngizocela ukuthi ungilalele. Ngiyacela manje sengibuza izinto ngawo mina manje ngibuza umuntu engamazi ngibuza ngawo ukuthi umuntu onjani. Angithi kodwa ngachazela abantu namakhamera msebenzakalani. Uyayibona ke lento engisho ukuthi wena mesikhuluma izinto sobabili shisho phakanye lo moya. Ukuthi kunento ekudlayo yini lekudlayo. Leyo nto mayikudla phezulu zokudlela la. Ngicela ukuthi ungilalele. Akwazi ukuthi ukhulume nami sikhuluma izinto kathi silungise. Angithi ngiyakhuluma manje nawe kanti ngithi ngenzani manje Ntando. Okay, inkinga ikanje. Inkinga yani le. Since waqala kushona ubhuti wakho lo yiwele ila ngiqale khona ukurealize ukuthi
khona umqondo bengishawa wona la. Umqondo wani Andisi? Ngoba nginengane so manje angisazi ukuthi ingane kahle kahle eyabani. Uyangidida njengamanje. Yabo njengamanje uyangidida and uyanginyanyisa. Manje Ungazothi ngiyanyanyisa mina ngoba ngifuna ukuthi angisukhulumela ngakini, angisukhulumela ngakini. Ungitshela ukuthi wena manje la uyadideka into ekudlayo. Angithi Okwesibili uzokhuluma ukushona kwamfowethu. Okwesithathu manje usinenkinga unengane usikwenzakalani? Angitshelisa into eqondile Andisi kwenzakalani? Ungangidini. ngizocela ungivalele uma ungasho ukuthi ngiyakudina phela nawe ungazonginyanyisa. Uzongibonisa nabantu ukuthini ungazonginyanyisa wena. Hawu. Uzongilalela manje ngitshela indaba ngoba ngifuna ukukutshela ukuthi yini eyenza ukuthi manje uzongilalela yini? Indaba usinganginyanyisa. Uzongilalela ungazonginyanyisa ungangidini unganginyanyisi. Ngifuna ukukutshela ukuthi yini engilekelela. Hawu. Uzongilalela into engifuna ukukutshela yona. Sowenzani la? Uzongitshela usinganginyanyisa. Ntanto ngicela Kwenzakalani la? Hayi ungangiciki mina. number 4 but Cha phela ngisho ukuthi phela niyazana. Ngilalela ukuthi awufuni ukuthula nomlomo kakhulu wena. Uyindoda enomlomo. Umuntu onjani? Njengamanje isongitshela into enga-understand. Shothi khona into engayikhuluma before. no mfethu Uzofunda Andisi uzofunda. Awuvala umlomo uyakubewuza. Ungilalela ngitshela ukuthi yini inkinga ungazongijwayela kabi ungangisabisi mina. Uzongenzani? sikhuluma Hawu. Uzongenza ungangisabisi mina. Unganginyanyisi nje. Andisi ngicela ukhuluma indaba yakho ukuthi umbizele noNtando la nange sevuka Akangitshela into straight. Ngicela thula ngilalele. Ngitshela ngokushona kwamfowethu. Uthi ukushona kwamfowethu kuyinto emnandi. Kufanele lokho ungikhumbuza leyo nto. Emva kokuthi ubhuti wakho seshonileke noma sefile whatever. Ukhuluma kanjani ukhuluma kanje? Ukhuluma kanje Ukuthi awufuni ukuthula nomlomo uyanginyanyisa uyangibewuza too much. Ngiyayisola ukuthi indaba ngamisisa ngane. Ngiyayisola njengamanje. Okay ngicela nehlisa umoya yabona sizela ukuzolungisa inkinga Ayikho eseyilungisa esakhuluma nami kanje. Ngaphela ukuze ngimthanda Thula sengithulile nawe thula kuvala umlomo ngoba sengithulile. Ukhuluma mina uyangivala. Hayibo. Wona uyathanda nje ukuthi ngizwe ngawe. Emva kokuthi ubhuti wakhe eshonile ilangilize khona ukuthi khona umqondo beningishashawo la. Ingane angisazi ukuthi ekaba nendoda yami ukuthi ubani phakathi kwakho nobhuti wakhe. Ingane awunayo isho ukuthi noma eyami noma Angisazi ngoba bevele ningishashayo. Yonke leminyaka ngazi ukuthi ingane yami Ayingoba ngithi angazi ngoba bongifihlela nanokuthi uyiwena. Ubungifihlela. Bengenza islick. Uyayizwa into ekhuluma lo. ngiyayizwa but ngifuna Wena ungitshela ukuthi ingane manje awunayo isho ukuthi eyami noma eyamfowethu. Awuzange ukuthi ungitshele nanokuthi uyiwena ngazi ubhuti wakhe ngoba nakuseshonile. Uma umuntu angayazi endaweni ukuthi mina ungazongidakela isifebe unyoko ungazonginyanyisa nje kanjalo ungangithathi nje kanjalo mina uzongenzani Samuzi ukhuluma kanjani? Hawu. Siyakhuluma lento uzongitshela uzofuna igama lami. Unganginyanyisi. Izindaba angakhulumi nami. Ngoba ukube lento uyenze ngesikhathi sinazi ngendlela enasi. Ngabe nomlomo manzi bo. Ngoba phela ngabe sendlini sikhuluma ekhaya ngendlela besenza ngayo. Uzofakela amakhamera ngafuna uzobikisa ngami. Angithi ngoba awukwazi ukuthola ukwazi sendlini ubuzo ngishaya ngithi ingakho ngilethela uyanginyanyisa nami nginyanyiswa wena nginyanyiswa wena. ngicela nehlisa umoya okay Ayikho ngizoyishisa umoya. ngicela nehlisa umoya sikhulume nokuzulalele vele. dadewethu wena uthandana noNtando njengamanje ngithandana naye kodwa Awusazi manje uyangingiza manje usuthandana nawe. ubewuza kakhulu Udidekile ngoba nabantu nje ungazi ukuthi izandla zawo udidekile njengamanje. Awazi. awuvala umlomo akhulumi nawe umnyanyiso wena ongijwayeli kabi Ukuba akekho lo mfowethu njengamanje. angithi ngoba ukhuluma kakhulu ngabe uzongenza lutho ke manje uzongenzani sukuba phela uzongenza manje ungijwayeli kabi mina uzongenzani woza hawu wena uvungicika mina uvuzenza into eyinkinga ngikulethe amantanga bakho shaya phela sis amawele lawa ngani usho njalo ngaze ngoba sekushonile shuthi bengilala nawo u2 ngilale nawo u2 Mhlawumbe kwathina soba usutha kwalo lengana act ngenesi nomfowethu. Unamanga ngane yakhona la koduma ngisakhona iyakhona ngiyakutshela nje ngithi ngiyazi mina iyakhona kanjani pho ngiyakathi mina ngiyakutshela ngidida ukuthi namawele bengingazi nanokuthi uyiwele hawu manje ngiconfuse ukuthi ikahle kahle bewomuphi hawu ufuna nje ungangijwayeli kabi ungangijwayela mfethiswa wena confused ngalendlela yokuthi labantu bakhuluma ngokufana ngokufana bakwenza izinto ngokufana ngendlela efanayo sinahlezi isigwele into efanayo indlela kodwa umqondo bese nginako usho njalo yena since eshonile ubhuti wakhe bese nginako mengicabanga ngendlela ukuthi okay sometimes befika awuvala umlomo wena ngikhuluma nawe ngikhuluma nobhuti ovala umlomo ukukhumisa ngapha ngangijwayeli kabi umuntu onganangqondo unyoko nawe sifebe ngangijwayeli kabi ngibiza ngesifebe manje usifebe yazi bafethu njengoba nini mina ayikho into engizoyilungisa nami hawu ngoba lotho ufuna ukungisiza nawe acabanga before ngingakamazi njengoba sengimazi manje usaqhubeka ngokungacabanga sengimbuzile yena ukuthi
wanihlabisa nobabili niwavuma. Izwa nje leyo Umaze nto leyo. kanjani-ke wena usisi mhlawumbe ngibuze kanjalo umaze kanjani nihlangane kanjani nosisi? No ubethandana nomfowethu lo ngasekho eqhuba ngomfebe. Ungangitshela bengiqhawe ufika ngabe ngazi ukuthi welela. Wangitshela ukuthi usenentombi Ngangijwayele nje kanje. Esho ukuthi nakhona hayi ngoba eyithanda. And futhi wayisiza sengayibona into ayiyisho ngoba ngiyayisola sengigaxele mina manje. Mina for 4 years ngazi ukuthi ingane yami. Yini wena ekwenze wagaxela kanti? Angisubethana nomfowethu. Umfowethu esho ukuthi khona intombazane khona nje ufuna ukuthi ashaye kuyona ayidluleke. Ngase ngoba vele siyafana sinavele lemkhuba yethu. Ngosi ngeke ngenze lento besiyenza because nayo beyenza ey'ntombini zami. Mangenza kulo ngamthola ngathi usuyintombazane right kwahlaleka ngakhetha ngagaxela. Kanti uzomithi nje bese khona ngasimba ukhulumayo. Angikhulumi masimo ngitshela iqiniso angijwayeli kabi. Angithi nina beningifebisi. Ngani bihlawula la. Inina beningifebisi. Wenze kahle mfowethu lingane yakho nomfowenu. Hawu. Angithi nje ubuchaza. Inina nabheda angithi nina ngifebisi. Inina angizange ngiqome mina ngaqoma umuntu oyedwa. Ngapha ngazongijwayela ngaqoma umuntu oyedwa mina ilenze kahle ihlawule ngane nomfowenu. Ngangijwayeli kabi. Aphela ngisho u6 months 3 months. Konke lesi isikhathi besendana nami elala nami. Uyangixaka mase uyadide kusingane. Angithi ngiyadideka bengane. Yakhona-ke lapha kini ikhona ungangijwayeli kabi isifebe abantu bakini wena ongifebisayo. Hawu usifebise kabi usulalile nami. Eyi ngaze ngalo kube izinto ngakwazi ukubisela emuva ngabe yaphela indaba. Lapho ngeke ngizipheleke. Eyi ngaze ngalo-ke manje shuthi kwayena ulost akazazi. Ungangijwayeli kabi. Sizofunda. Angithi ngakho ngilethela ngabe ngifuna ukuthi lento silungise ngoba ukhuluma manje kakhulu. usulungisa izinto ngabanye abantu bangaphansi. Uyamazi mfethu, Ngiyamazi uzombhalela kanjani ngamazi ungangijwayeli kabi. Hawu angimazi phela njengawe ukuthi wena bengilala nawe. Kulala nami kuphela. Ngima kubona ngoba ngikwazi mo ngoba wena ngilalile na. Ngeke usungenzela ukuthi uzongenzani. Ngangisabisi mina. Shuthi sisi labantu laba bakhuluma ngokufana. Mengabe be-heavy sex bakuheva ngendlela efanayo yonke into ne-romance ngale ndlela ukuthi wena Cela ukuchazela-ke bhuti yabona lapho since ubhuti wakhe eshonile umqondo uye wangibuyela ukuthi sometimes awuvala umlomo ngisakhuluma nobhuti angikhulumi nawe nawuzwani nokuthula angikhulumi nawe ngimuzwe ngifuna ukuthola kahle ukuthi yenzeke sometimes uthola ukuthi uzofika ngenye imoto kwesinye isikhathi afika ngenye imoto kodwa ngingana ngithi iy'moto zakhe zo sometimes kodwa uthola ukuthi mesilala naye uyangimengiromansa akangikhothi ngaphansi yabo akangikhothi inkomo nje abe snack sangibhore sometimes kodwa silale kahle seze kahle sometimes angangichamisi manje nje kodwa konke lokho sekuzobuya manje ukuthi okay shuthi nangalesikhathi ngilala naye akwazi wena akwazi shuthi bengilala nabantu abahlukene omunye bekwazi ukuthi ngilale kahle nganele kahle naye embedeni omunye nje ubani ngoba banelisa onganakelisa angikhulumi nawe ungazongijwayela kabi angithi ngididekile angithi ngoba nama wena bayini ngoba isifebe isifebe unye ungangijwayeli kabi ungangijwayeli kabi uzongenzani uliswa yini ngizawuhlala phansi mfethu ngizawuhlala phansi mfethu uliswa yini ngizongibambele mfethu ngizawuhlala phansi nayo hawu mfethu usisi ufuna ukwazi ukuthi le ngane le eyakho noma eyamfowenu wena ngokwazi kwakhe ingane yaba mina wangitshela ukuthi umithi angithi bengithandana naye mina bese ngazi ukuthi umfowethu walala naye wamiye wangitshela futhi wasengiyekile mina la ngane mosaqhubeka wena naye ngaqhubeka naye ngoba ngobani sengikhethile sengimthanda ngokuhamba kwesikhathi wangitshela ukuthi umithi ngakwamukela futhi ngangaba nankinga ngaze ngasho ngisho nasekhaya ukuthi sengimisisile so masekhuluma kanje wangiyanyisa mase awusedidekile manje akasazi ukuthi ingane yaba so njengamanje wena vele kodwa phethi iwele kuthiwa umuntu oyedwa so ingane yamfowenu ingane yakho asikho nesidingo sokuthi kuze kwenziwe i-DNA uzothi ingane yakho noma ngabe kunjani mina ngisakholwa nokuthi-ke leyo ngane-ke yakhona la kodwa mhlawumbe uyimise ngaphandle kwalokho yakhona angithi ngiyakutshela kanene uzwa kanjani emadlebeni akho wazi ukubewuza nje kuphela amadlebe awasebenzi mina obewuzayo hawu uyabewuza amadlebe ongathatha ngeke ngizakutshela hawu ngeke uzungenze lutho
Hayibo unganginyanyisi. Ngiyanyisa Ungangiciki le ekhaya. So noma ngabe yini lo ofuna ukuyenza. Kodwa abantu besifazane bona abasiphushayo buka manje ukhuluma kanjani? Hawu. Ufaka uma ukhuluma ngomfasa sowashona. I-respect akanaki. Nandabani mina? Sho kahle kahle Respect wena. uyabukisa phambi kwabantu ngoba Ngoba ufuna ngirespect masiziwayo uma lo muntu atakutshela wena ukuthi uyena manje masakhuluma kanje sho usuzobukisa la. Angizange ngizobukisa ngithi ngiyofuna utshela iqiniso phela ngazi ukuthi ubeuza kakhulu endini uzozungishaya nje. Mayi. Ngiyanyisa. Wena uyancika. Ngiyanyisa. Wena uvungicika. Ngiyanyisa. Uyancika nje. So Hawu. Ngayisola. njengamanje i-relationship yenu iyaqhubeka bafo noma uyayi-end? Bafuna uzoqhubeka kanjani lo muntu oyiphese kanje? Ozongibukanisa kanje uzokhuluma izinto enje, izinto zesizoba uthuka. Yena akasakwazi ukukhuluma nami kahle. Asintando ngicela silungise kanje. Yile enzima kangayenza ukuthi nazi sifake emakhamereni azofaka nabantu. Ngoba phela kwawena ngikwazi ukuthi uzosibuza izinto ezingaka. Uzobuza ukuthi nawe uyadideka. Udidwa yini emjolweni wethu? Uhlangana napho naso. Mfethu. Ngoba kwawena nje uyangiyanyisa nje. One last question mfethu because sengikunyanyisile. Umbuzo wokugcina nje. No, kufanele ngibuze usisi. Buza yena lengisiwazi kakhulu siyazi. Buza sole sisifebe lesi. Manje Wangijwayeli kabi. Buza sole sisifebe sakazondi lesi. Hawu. namapipa bayalingana. Alingani. Alingani. Still awuzwa nalapho. Nangizwa. Hawu. Mina ngibona ukuthi besihlezi siqoyile efanayo. Ngendlela efanayo yini ngoba khona nawo ngaphela singalali ngendlela efanayo. Wazongijwayela kabi. Uzofaka i-chest ngoba samawena. Hawu wena nakuzozenza usiyazi wena. Futhi akho amahlukana la siyaqhubeka siyathandana. Ngiyakutshela nje siyaqhubeka. Lahlanya. Ngiyaqhubeka mina. Siyathandana akho into ephelile la. Hayibo usaba amakhamera uzosaba la muntu siyaqhubeka siyathandana akho amahlukana la. Ila uzobona kahle futhi ukukhulunywa ngoAndi ukhulunywa ngani. Uzobona kahle ukuthi uAndiswa yini ekhulunywa ngayo ekhulunywa ngayo mina nawe sihlukana. Ngiyaqhubeka nalo mina. Hawu. Umuntu osangana kanje. Ninengane mo. Singane ngisenze njani situation. Kodwa umuntu ofake ingane kuleyo situation lo. Siyakude. Nangu umuntu ofake ingane kuleyo. Siyakude. Ngoba ukuba ubile umuntu osifazane wayephatha kahle ngabe ngala kule nkinga ebhekene nayo manje ezobhekana naye ezikhulu because phela ukwalesi una 4 years phela ukusana nalo ngo-2021 wathi nje ufika wabumithisa cha phela lento bayiqala noFirst ngo-2020 sokuphela unyaka mina ngase ngaqhubeka nakuqala unyaka ngo-2020 yo shuthi ingane imise sekungena lowo nyaka lo shuthi ubise last year nje bese sudidekile akazi ukuthi umise soba kumele fanele lokho ngibala inyanga mina ngibalela lo lesifebe lesakazoni ungazongitshela manje ungafuni ungafuni ngibiza unyoka ngesifebe nangambizi ngesifebe bathi ngafebisa wena mayi hayibo enzima indaba yenu isho ngitshela ukuthi ingane yabani yakho noma yawelela so ngokwazi kwakho mpethe ingane yakho sonke lesikhathi ngazi ukuthi ingane yami and u right ngaloko bengi-right sekushintsha manje ufuna kwenziwe i-DNA angisekodwa ukusho namanje ukuthi i-DNA ngoba amanye lo muntu i-DNA ngiyayifuna kufanele yenziwe kufanele kutholakale ukuthi ingane yakuphi ngoba ngisakhona nokuthi yakhona la koduma ngisakhona mekhuluma kanje lo phela kwesinye isikhathi lo benokuhamba athi uyakubo mase sesibona sekutholakala ukuthi akekho kuba mase siba nenkinga mase la sengena khona abazali ngoba kuso wena nenkinga uyena gijima kuqala afaka angayingeni ke lonto asisanga-ke ngalonto ayingeni-ke leyoabona into engayifuni ukunginyanyisa zonke-ke iy'ndaba angiyifuni nje ukuthi ukhuluma iy'ndaba-ke ayingene-ke leyo lapho leyo ndaba leyo phela usuke kusengaziwe indaba leyo engiyilethe ufuna ubhale nawe uzolithi hhayi ayingeneke leyo akutshela ukuthi ubangani bakhe ubangani bakhe usuyisholani leyo ngoba leyo kasuke siyixabanela sodwa endini usuzoyisholani ususholani la wena uyindoda ebewuza unomlomo uyixoka uyisholani lonto la uyiphixiphiqile ndoda uzoyisholani lonto ngoba into hayi iyazika nje lento isoyenza isinzima kakhulu lesizokwenza sihlukane leyo nto lesizokwenza sihlukane singanginyanyisi asingese sihlukane uyadala angeke sihlukane siyathandana ngeke sihlukane uyahlanya ngicela ukuthi ngoba manje ungibizele ngoba uthi mlungisa wena mina ngingeni mlungisa mina ngithandana ave ngithandana nawe ngiyangisayo ukuthi ngifunani la awuthi ngishilo nje ukwazi ukuthi ubani ubaba wengane wena uthi wena kodwa futhi ufuna i-DNA ngiyayifuna dadewethu uyasinika i-DNA ngiyanikeza i-DNA sihambe siyotest ukuthi ingane yabapho ngempela asihambe siyotest manje la maviki okwahamba uthi ukini ungekho kini usukukephi ngisuke ngiyogruva nabangani bami suke siyophuza mfana mina ngibekezelele yonke ayikho umuntu engisengelaya naye suke ngiyophuza uphuza ngani ngibe noma yangane mina uzohamba suke kusangitshela ukuthi beyophuza uphuza ngani ebengishiye endlini mina ukuthi mina ngisala endlini
Yena uyaphuma Ukwazi 2 weeks. ukuphuza ngani ngomlomo? Akasebenzi abangani bami bayathenga phela utshwala. Umtshelile ukuthi akasebenzi. Umtshelile ukuthi imali unikezwe yimina. Umtshelile ukuthi ingane ngidla ngedwa. Yena akwazi ukunyamalala no 2 weeks bakutshela ukuthi hambe uphuza. Phela abangani bami bamthenga utshwala phela. Hayi ukuthi futhi ngiyamalala njalo. Abangani bakhe mase basengutshela Besizana ngalento la, indaba ukhuluma indaba zasendlini. izinto ebheda. Abusabaqonda ayikho kanjani. Indaba ukhuluma indaba Mase zasendlini. ngiqhubana nalo muntu. Hayi uyangicika ke manje. Qhubeka nalo muntu mina. Ngithe igama lakho ubani? Nawe usuthuli manje lokho sibuza izinto. Umjolo wani? Umjolo we-TV, umjolo idlalaphi le umjolo wani? Uyanyanyisa wena. Kodwa kusala uzile la. I-DNA uzothola i-DNA ingane le yakoduma lapha yini. Mfethu, noma Ungekuyeke kuthiwa futhi kwenzakala, yona. noma uthola ukuthi ingane akusiyona eyakho vele yampowenu eyakho. Nakekela ingane emva kwaloko noma usisi ungamiyeka but Hayi ingane usinoma. Ngeke Ngizomyeka. asiye kanti Sona siyathandana. zisiqeda la. Cha. Asayingeni indaba yakho. Ungamanga uyayingena. Uyayingena. yo Kwanamba bakhe vele ngidinga. Uyayingena. Uyayingena. Ngisamdingi. kodwa mfethu lo muntu lo 2020 2021 nahlangana nawe uthi uyoshaya wafica istop 66 wabambeka. Esirobhile nakhona. Wazingathi angisirobhile. Wasingani nemfu nje ngoba hamba usuyisho usudla nazo. Wazingathi angisirobhile wazongijwayela kabi ngirobhi stop mina. Hayi bonga zongijwayela muhlezi kuhlangana ezobhile futhi ucabanga ukuthi hawu ungakujwayela wena 17 wendoda 17 hlile ngokufenda nasempedeni nesinqe esixegayo. Ha. Bafo ngicela uhlale Hayibo. phansi. Ngicela uhlale phansi mfethu. Hawu ulisha yini ngoba uyalazi qinisa ukuba kuthaya ngiqambela abangaba wuni. Qinisa lamasimba. Hawu Qinisa lamasimba. Hayibo, Mase ukhuluma indaba zakho usayivale ngibiza ngeculo. Neveni nto. Masimba. Hawu sikhuluma into esengikulethele yona la Wena leyo ngane leyo uzoqhubeka nayo wedwa. nawe mina nawe asihlukana. Noma into engizoyenza ngizothatha ingane yami noma ingane yamfowethu sihlale naye ayibone usuphila kanjani. Ngihlala nawe. Usubikisika aphile nabangani bakhe Ngihlukana nawe mina. Ya. Ngihlukana nawe. Ngiqala indoda enje. Uzofinjwa yini? Ungenza Ngizoyiqala mina into unamanga uzobona uzobona. Usazi ngiqala sengiqalile. Unamanga Sengiqalile. uzobulala phela. Uzobona phela. Uzobulala phela leso sifebe sakho. Hayibo. Usibulala uzobona. Uzobona. Sifebe ngifuna sifebe lapho kona ngifuna Sifebe ungakujwayeli kabi. Sobona sifebe unyoka. No, Afethe wafethu. sowena. Ngizabona. Jwayela Ngicela kabi. siyitholile into ade siyifuna bafethu. Ngicela indaba yenu soyilungisa kahle ngendlela. Okubalekile mfethu ukuthi wena uyasho ukuthi uyinakekela ingane nosisi uyavuma futhi nanokuthi uzokunikeza i-DNA yiloko esikufunayo. Cha ingane mina nginankinga naye. Into esenginenkinga nayo sokuyilo sisifebe samasala. Khuluma isho lento ubhuti ayibuzayo khuluma lento ubhuti ayibuza musu uthatha ubhuti ekhuluma wena uthatha umgwaqo yale yini bayisilima wena. Ngisaqhubeka sangibiza ngesilimi. Kodwa Wena ufuna sisiqhubeke sisanda. Ngizoqhubeka kanjani kanje? Angithi akahloniphi indoda engafuni ukuzwa nje umfazi ayitshela ngifunda indoda engezwa la. Ubiza ngomfazi wena. Angifuni indoda egcwele uthufi la mina. Angifuni indoda egcwele Uyamazi uthufi la. umfazi ukuthi into enjani umfazi wena. Uyamazi umfazi wena. Isilima sendoda. Wena uyena umfazi wena. Isidididi. Hayi bafethu. Hawu. Niyabona nani bafethu. Hayibo. Engingakusho nje mina ukuthi mhlawumbe umithisa kahle. Lento yabo mekuthiwa uyaqoma kahle. Uma kuthiwa uqonyiwe qonywa kahle. Uma kuthiwa uyamithisa kahle. Lokho kuyokusave ezintweni eziningi. Ngale kwaloko uyazi ukuthi wena unezandla zakho. Iminwe yakhe u5 isandla phakathi nendawo. Uma uzwe ukuthi khona ekuhluphayo uyazi kumele wenzeni. Uyazi awungizokutshela yonke into uyazi. Ungaloke mfethu ulandela ukukhuluma ukubeka phambi kwakho wenze intoni ziwu2 imnandi kakhulu ngalesi thiwa njalo angazi thiwa so enze into right ingohlala matifane uyangithola einkundleni zokuxhumana noma ungimele ethi matifane@gmail.com uma ungifuna emcimbini wakho ngu-DJ UMC yawenza ama-special appearances uhlelo sisebenzisa ngokubambisana neSiyeza Media ukuthi uyabadinga ufuna ukuqasha amakhamera ufuna bakusikele for ama-live screening noma yini nje ethinta imicimbi uyazazi imicimbi ewunayo wena ama-details wabo bazowashare ngezasi ubathinte ubabize angiyifuni lento eniyenzayo ngiloke nibiza abanye abantu kodwa nibe nisapota thina la wonke umuntu la fanele menomcimbi abize uMatifane wonke umuntu la mekuwukuthi ufuna ukuqasha amakhamera uyazi ukuthi iSiyeza noMatifane abakanje so ngingaphatheka kabuhlungu ngabe ngabe wena unomcimbi kodwa manje ngithi ngiyafika ngizodla iqatha ngifike kushuthi omunye umuntu lapho noma uMC nje omunye nje umuntu mina ngizodla iqatha cabanga kuminyiwe
asihlangane kwi-episode elandelayo. Siyabonga ukubukela kwakho. Mbukelo wehlelo silungisa umjolo siyaphinda siyakubingelela bese siyakwamukela njengenjwayelo ngingudlala Matifane and I am the next big thing in South Africa no longer in KZN now. I'm born and bred here in KZN kodwa ke sengaziwe eNingizimu Afrika yonke. All thanks to you. Siyabonga kakhulu ukuthi ubukele. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, uphinde futhi ushare nansi channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uyazi ukuthi mengavela nje sokhuluma indaba eziningi ezahlukahlukene isikhuluphi umjolo ukuvusa imizi and stuff and namhlanje ngihleli nobaba ufele emntwini uGumede uphakathwa uyeyeye sokhuluma naye sazi kabanzi ke ngokuthi siphathele nosuku la namhlanje njengoba hlezi sazi ukuthi mengabe khona iyavuka imizi uthando liyathandwana ekhaya kuba mnandi nje whenever simbona baba sawubona baba niyaphila ngiyaphileka kodwa ngiyaphila kisha lami ngimnandi kakhulu angazi noma ngisebenzisa igama elihle noma ngithi ngimnandi hayi awuzothi umuntu wesifazane yani siyajabula ukuthi unathi la ohlelweni namhlanje siyazi ukuthi uhlezi ufika but before nje sikhulume mhlambe ngezinto osilethele zona namhlanje noma uzokhuluma ngazo ngifuna sike sibheke le ndaba yokuthi njalo uma ufike la nami ezudlala Matifane ngiyawathola ama calls abantu bekudinga abantu bebonga ukuthi ubasizile abanye besho ukuthi amapipa seyavuka mekade nesiyeza abanye besho ukuthi yonke into ihamba kahle mhlawumbe umbuzo oqala engingaba nawo ukuthi ke njengoba manje usibhizi usikhatha kanje yintombi zethu omama ekhaya wena ngempela lezi zinto ziyakusebenzela yini ngoba umbuzo lefanele ngobuze wazi uyibona bonke abantu ngamanye amazwi ukuthi ngifuna ukwazi imfihlo zami okay angivele ngiqale nje kanje ngoba ngiyindoda ebhosha ingashitabi so ngizocela ukuthi makukhona ingane ebantwini abadala emakhaya eduzane ne-TV nihlehlise ngoba ulimi lwami luqojema so mina ngumthoziswa kwaGumede ngokuzalwa ngizalwa eHarding la ngiphuma khona inkosi engiphethe uDlamini induna yami uMajozi bafowethu mina ngizele mina ngaba nenkinga ke ekukhuleni kwami ngikhule ngumuntu omuhle esikoleni ngimodela ngidansa futhi ngidlala ibhola kwawukuthi abantu besifazane bayayiwela ngaleyo ndlela ngagcina ngiba nezingane early okay namanje ngisasena mina ukunyaka okuphela inabukeni engalithenganga nobisi engalithenganga liyabhupha zingane so mina manje nginika umuthi weingane okuthola abantwana bese ingane awuyithola sokungidakelwa ngempela sho nje kusekhona okuningi ongakwenzi so kufanele ngishaya so mina bafoko nginezingane engane zami ezo33 ngaleza izingane ezikhona nje njengamanje hayi nginazo ngingayibali izingane ezaphuphuma zo33 ingane zami ezikhona yokuqala nje ya2002 bese kuze ke kuzoba engigcina ukuyithola ngicabanga ukuthi unyaka ophelile mangaphosisi bese kube le ngizoyithola manje ngoSeptember so oma bazo bawu22 ingane zo33 lokho angikusho ngoba ngihlambalaza oma bengane zami noma ngoba ngihlambalaza mhlambe mina nanginandaba ke nokuthi ngiyahlambalazeka on ini kuma bengane zami nginazo izingane futhi noma bengane zami bayabazi kunezingane ngisela phela mina angitheniwe so nginezingane ezo33 nginoma bengane abawu22 omakoti nje okuzoba basekhaya bazoba banengana nabo ngoba ngeke babe ngaphansi ka2 o ngaphansi ka1 mhlamba bazoba u3 ushembe mengipha amandla mhlamba bazoba u4 noma bazoba u5 because mina ngokwami ekhaya ngifundiswa ukuthi umuntu wesifazane uyakulawula ngamandla akho noma indlela ukukhulisa ikhaya so ngizeleke uyabona ke mbukele ukuthi ngempela siyakweleta njengoba mina ngisanengane eyodwa nje ukuthi ngisele ngo32 kuba kufele empini asingene kuma products osiphathele wona namhlanje ubona ukuthi khona umshove nansi futhi linzima lelo gama isikhiphani la kule mbiza nomshove umshove mntababa itiye lasekhaya so ngike ngalo ngiliveza ulaba esinabo ku WhatsApp bangihlupha ke ngalo abanye sebelobe elifuna ku waya itiye kodwa lingafani namanye amatiye cause lakhiwe ngezihlahla ngigawulele mina ngaligxobela ngayihlanganisela ngayikhandela nje itiye litiye lomuntu wesilisa nowesifazane elemizwa shuthi uqhanyelwe uma umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane so akulone lokuvusa induku kodwa lokwenza imizwa umhalele umuntu noma ulihalele ucansi khona umuntu oqhanyelwa kodwa ucansi uthothi alihalele kunokuthi ulale nomuntu wakho kodwa uthothi ucansi anilwenzi kodwa uma uzula njengendoda uya ngaphandle ubona jazi kuyaheveka la ucansi
ukuthi liyenzeka so le eyokuthi imizwa ihlezi iphezulu eyokuthi mawushayile uthi uqeda kuthama uphinde uqhubeka phezulu kwenye so ngokubili kuyafana kodwa umehluko ukuthi lo omunye uyimbiza lo omunye uyitiye so kodwa mawuqeda kuthama iphinde futhi iphinde iqhubeka o lime hayi kodwa phela lima noma ungasafuni so ngokwemizwa okukwenza ukuthi uhalele ucansi kona kokubili kuyazwakala kahle kakhulu ngiye ngibona ukuthi abantu banako ukumthinta nawe bakuthinte futhi regarding indaba ye-sex kanjalo noshukela because siyazi ukuthi mengabe unoshukela abantu bakhala ngokuthi imizwa yabo ihamba ingasebenzi kahle and most frequently asked question imbuze njengokuthi mhlambe abantu banokungibuza ukuthi ikhona into kashukela obafela emntwini nayo ikhona into ehambisana noshukela nocansi obafela emntwini nayo izikhona izinto ezikanjalo mengabe siyobheka lawo ama-product ekhaya angiqale nje ngoshukela angikusho lokho la kumabona kude ukuthi asikho isifo esikhona emhlabeni esingalapheki and u99.9% wezifo ezikhona emhlabeni akuzona ezemvelo ezokwakhiwa so ezifweni ezakhiwayo uyakwazi ukwakha into ebulalayo futhi uyakwazi ukwakha into ephilisayo so isifo sikashukela siyalapheka angeke ngisho ukuthi ubani osilapha kodwa isifo sikashukela siyalapheka so ushukela mawukwazi ukuthi ulaphe noma mawukwazi ukulawula ushukela uyakwazi ukulawula ipipi so ushukela ke ekhaya uyalawulwa kushukela ukuthi mawuphezulu bephansi mawuphansi ube phezulu or ube kwi level right and then entweni kashukela nepipi izinto zepipi ushukela indlela engozi ngakhona uyazi imizwa noma ipipi uyalibulala noma umuntu esifazane ukuhalela ucansi kuyaphela nya and ushukela unezinto eziningi oyidala emzimbeni womuntu okungekho lula ukuthi uyilapha isibonelo nje izilonda angithi ngoba manje sesikhuluma ngoshukela sikhuluma ngocansi sengena izilonda so umuntu onesilonda sikashukela eyasipholi isilonda sikashukela and sibhlungu siyaqaqamba sinjalo so lo muntu kusokufanele leso silonda siyakwazi ukuthi sihambe sikudalele icancer akithi yabona mase kungena esinye isifo phezu kwesinye isifo so la ngikhona ke ngisekuthaneni ushukela uyalapheka induku ebulawa ubukhona bukashukela iyalapheka kusho ukuthi ipipi lakho mangaba lingavuki ngesizathu sokuthi unoshukela ekhaya lokho siyakwazi ukuthi sikwenze so angiphinde futhi ngikubonge lokho ziningi insizwa eingenayo baningi omama abangenayo ababongayo ukuthi kushukela sesikwazile ukuthi sibalamlele because ushukela yimpi engenamkhawulo uma umuntu ongenalo ulwazi lokuthi uzoyilapha kanjani no kuyazwakala kahle kakhulu ngiyazi ukuthi u-based la eThekwini kakhulu and abantu bayahlupha bafuna ukukubona bafuna ukuza kwena lezi iziphi mhlawumbe indawo sithi mengabe siyakuzona sifike simthole ufele emntwini la eThekwini around mawuseThekwini ekhaya kwamasho mawushaya nje lapho ku Google wakho ubhale ufele emntwini ku Google noma ku Google Map kuzovela ufele emntwini construction so eyasekhaya ke lezokuthatha kubeka ekhaya emakhaya kusehadinga endaweni ekuthiwa iseSantombe eSantombe kunendawo entsha ekuthiwa isemasamini kwagumede embuzini nje mhlawumbe imbuzi ziko 300 ekhaya 400 ilapho ke sekhaya ke lapho ushithi kwamashu na sehadinga la eThekwini sise workshop eduzane ne workshop center eduzane kwama bus terminals la kwakade khona indawo ekuthiwa iHavana kudala silapho ke uma ngabe ula usakhuluma futhi ngendaba yokuduma nokwaziwa kafele emntwini ufele emntwini bafowethu amakhemesa awasupplyayo ala eThekwini kuphela okwamanje uma kukhona omunye umuntu ofuna simsupplyele ngakubo amathuba emisebenzi ke lawo hambe kunoma ngabe yiphi ikhemesi eseduzane kwalawe nohlala ngakhona ufika uthi ngicela la ningifakela ama products akwafela emntwini yimi ozowa promoter so enye yeindlela zokuthi nithole imisebenzi bafowethu enye futhi yeindlela zokuthi ngibonge kunina ngesupport engipha yona ngithi mina uma unengane engasebenzi wena ungasebenzi hamba kuye ekhemesi yangakini ufika uthi ngicela ukuzofaka iproduct or ama products akwafela emntwini la uma bevuma ebese wena uyasendela la ekhaya ukuthi baba vumile so basesenza ke thina uhlelo lokuthi siwalethe ama products akwafela emntwini noma ngabe kuphi la nikhona yini nithole lezo ndawo enzophinde futhi no promote shuthi ngamanye amazwi ufela emntwini yayikhipha imisebenzi okushuthi siyalekelelana ke nawe mina ngizoletha ama products wena uzopromoter then mangena imali bese wena uyahola njengawo wonke umuntu ebese siyalixosha ikati eziko ngicabanga ukuthi ngicathe kahle I know usahamba kahle kakhulu baba ngiyazi futhi ukuthi
ama-products wakho abantu sebewasebenzisile la kwi-show abaningi bawubona imisebenzi yawo. Njengamanje besikhuluma-ke la eThekwini kunomuntu mhlampe ose-Cape Town, kunomuntu ose-Goli, kunomuntu nationwide, sibuka yonke indawo. Siyaposa kaFela Emntwini kwenzakalani? KwaFela Emntwini siyaposa ngazo zonke indlela zokuposa. Ngaba itekisi, ngaba zitolo eziposayo nqana ukusho amagama azo, ungaba ama-courier companies aposayo. Ikakhulukazi khona isitolo enisijwayele esi-110 rand mawusebenzisa. Sidayisa ingubo namafoni nqana ukusisho ngegama. Leso sitolo leso into eliquid noma into eyamanzi njengembiza awuyifaki khona, ungena into ezifana neziwasho, odumba kaSibumbu, ke eminye yemithi ongakwazi ukukhuluma ngayo kwi-TV kanje ngoba iyabophisa kodwa ekhaya siyawakha, futhi nomuntu osuke uthenga ngiyakemvale ukuthi makhona ingane zamantombazane ekhaya ungawuthengi noma ungawubeki ungangeni nawe egcekeni. So siyaposa ngazo zonke indlela ezikhona zokuposa, and okunye Matifane ngifisa abantu bakuyeke. Ngicela abafowethu niyekele ukusifonela ngo-WhatsApp. Inamba zala ekhaya zombili zifonele nje nge-airtime yakho ku-WhatsApp, ungena nje uSWhatsApp kube kuphela. Futhi uma ungena ku-WhatsApp bingelela uhlale odabeni, ungalokhu ubingelela ufuna ukuthi ngiphendule, bingelela uhlale odabeni. Ngamanye amazwi siyatholakala, siyaposa futhi Mntakababa. Ngiyazi ukuthi ngeke ngakubona ubhizi, uke wanyamalala ngingakubona ukuthi wenzani ukuphi. Ngithi ngiyabona use-Cape Town sey'ndaweni ey'ningi ey'hlukahlukene. Tell me more about uhambo lakho. Bafowethu bengingazi ukuthi abantu uFela Emntwini bamthanda kangaka. Bengilindele ukuthi mhlawumbe uFela Emntwini uthandwa la KZN kuphela. Hayi bafowethu ngiphumile ngike ngahamba nje kakhulu, abanye beni bebebona. Ngibile ese-Cape Town, ngibile ese-Pretoria, ngibile bafowethu kwaphuma waphuma ngisho abantu bakwa amavenda, kwaphuma amapeti, kwaphuma amampondo, mina ngiyimpondo-ke ngakwelinye iside, kwaphuma wonke umuntu bafowethu, kwaphuma even amakhoyisani bafowethu. Ningithande kakhulu. Ekungithandeni kwenu-ke mina engikubonile nithanda kakhulu uMatifana neshow yakhe. So bafowethu angisale sengivele ngihlala kuyo le ngoba wena kawuyazi. Bafowethu bengicela ukubuya ngize kunina njenganokungihambela kwenu. Ngizophindela indawo engihambelile ngihambele again. Kodwa kokuhlukile ke manje bengicela Matifana ungivumele ngihambe nawe lezi ndawo. Uma ungivumela ngihamba nawe lezi ndawo, ngiyazi ukuthi unomsebenzi owenzayo we-radio, unezingane ekhaya, unako konke nje okuhle okwenzayo njenganomnumzane noma njenganendoda, njenganomfana okhulisiwe ekhaya. So ebengingakucela uma uzivumela mina nabalandeli bakho nabantu abathanda ama-products akwaFela Emntwini, bengingacela ukuthi usivumele sihambe. Ebese ma uzivumela sihamba bese ngiyacela kunina bafowethu ngoba uMatifana unomsebenzi awenzayo, ngizomiyekisa wena manivuma nina oyena mangabe vuma eze kunina nimbone live ke manje, nimxhawule live njenganomuntu kunina osaziwayo nakumina njenganomuntu odumile osaziwayo, nimxhawule live. Mhlambe bafowethu mina ngakukhokhela ukuthi adle, ngakukhokhela ukuthi alale, ngayikhokhela i-transport, kodwa ngeke ngibe namandla ukuthi mangabe bekade ihambile abuye athengele izingane isikwe ekhaya. Mhlambe lokho sengingakubeka kunina ukuthi mhlawumbe abanye benu bazofika no-5 rand, abanye benu no-10 rand, no-20 rand, abanye benu banezimali ezinkulu-ke ngeke ngikwazi ukuyibiza ngamagama ngoba kuzobe sengathi ngiyamdayisa. Abanye benu bazofika nezimali ezinkulu ukumxhawula nje bafowethu. Abanye ukuzobonga bafo wasilethela umuntu because iqiniso kubantu bakho Matifana ngiyakulwela ukuthi ngilenze. Abaphesheya abala eSouth Africa, abaphesheya kokunye ongakwazi bacelile ukuthi bacela ngize kubona phesheya, base bethi bazongenzela konke engikudingayo. Khona abafowethu abase-UK, khona abafowethu abase-China, khona abafowethu abase-America, kukhona abafowethu abase-Ghana, kunabafowethu ngicabanga mhlawumbe amazwe awu-5 abawabalile abafowethu ngokuhlukana bacela ngifike noma yini engiyidingayo. Ngisho ngila bazongenzela bona, bazohlangana bengale bafoma ama-group abo WhatsApp bangihlanganisele ngikwazi ukuthi ngize la bekhona. Ngivumileke ngathi mina ngizoza phesheya kodwa singizohlela, ngihlela kanye nawe, sikhipha ama-date kanye nawe kanye nabafowethu abasizayo ukuthi siza nini. Then le yala eSouth Africa okuhambela ama-province ngicela ukuyibeka ezandleni zakho bafo, ngicela ukuthi uzivumele ngiye nawe ebantwini bakho bakuthanda bafa abantu nabo. Ngiyabacela ukuthi bafowethu mesefikile lokho kuxhawula ngo-10 rand 20 rand bafowethu, ngiyacela nani kusuke ekujuleni kwey'hliziyo
lo muntu uzobe eshiya umndeni washiya umsebenzi awenzayo ezakunini nasekhaya mefika kafike noplastic cabanga ukuthi ngichaze kahle I know kuyazwakala kahle kakhulu njoba nizwa ke konke kukumina and mina ngihlezi ngisho ukuthi ngithembe nini ukuthi mengabe ngifika lapho ngiyokwazi ukuthi ke nilenze iqiniso ningijabulele njengomuntu wenu olethwe kunini well namhlanje besikhuluma kakhulu ngembiza nomshofu kodwa ngiyazi ukuthi akhona amanye ama products akababa ufele emntwini mhlawumbe usichazele nje wona kancane before sikudedede before ngifike kuwo ngifuna abantu babone ukuthi iwasho ziyasebenza ukugquma udumba kaSibumbu uyasebenza ugcina ukuthi uthambise umuntu wesifazana kuphela wesilisa uyathamba sengishelile ke bafowethu intombi yavuma sengimshelile uMatifana wavuma sengivele ngakwenza nje phambi kwenu ngaqeda Matifana uyavuma ukuthi siyaya kubani I know asambe hayi sengingangena ke kuloko okubuza bafowethu ngicela ukuphinde nginikhumbuze bafowethu lapha ekhaya sinezinto zokubhebha bafowethu njengoba ngicela ukuthi ingane ihlehle lona bafowethu ugoba lo ngegama la ekhaya ugoba ifebe so ngoba ubuye ufune abanye abantu abathe kuba professional noma abathe ukufunda kakhulu osiyazi ngase ngumsusu uyifebe ngoba kungathi ngithuka inhlamba cha igama lawo la ngisho isifebe umuntu owenza umsebenzi umuntu kodwa nokufeba phakathi la uyabaleka la uchama sekusho mina uthi ungachama then la kube ugodo lolu angivele ngiwabiza ama price because a simple low 350 lo then lo ugodo lolu liyabiza kancane lu 850 kodwa lihlala u2 years ugodo lo lokubhebho lwamadoda olwesikhathi eside nalo okubhebho wesikhathi eside bese kube umphikeleli lo nawo okubhebho wesikhathi eside u550 le mithi ihlukene kayifani le mithi kodwa yenza into ecishe ifana kumuntu kuba ukuthi wena ufuna ikulawule kangakanani ebese la ijuice angiphethe nonke ijuice vele anisayithandisisi kahle ngoba inibhoshisa uwaya khona nje umama uthi izinquze wayiveza ngewindi sisegoli uthi hayi abantu abami ngingcolisa itekisi ngoba bengihlele eback seat ngasewindini ngathi hayi kunokuthi ngiyibhoshele ngcono izingayivele ngewindi so bafowethu lo masheshisa lo omasheshisa okubhebha okuvusa ipipi elinenkani lokuthi livu ulekelelana nabo laba kodwa wona umehluko ukuthi noma ngabe unelumbo uyasebenza ke wona lo laba babokuvusa nje ipipi kuphela lo okuvusa ipipi no bese ulekelela nanokuthi uma ngabe unelumbo so ekhaya ke miningi ke imithi khona yabesilisa ukhona yabesifazane abantu besifazane yekelani ukuvumela ukunuka inkomo ingazi inuke ziklineni not ukuthi niyanuka inkomo uthola ukuthi mawufake kunabantu besilisa abathanda ukufaka umunwe ebese bengathi uyahogela ebese lonto ivela iqedima ziklineni yebo la ekhaya siyabiza ukuklina kodwa zama phela u950 uyiklina unyaka wonke ube clean service leyo unyaka wonke mawumuntu wesifazane ungathi wena mawuke waphunyuka wasuza sekufanele ngiphume ngiyohlala eminyaka because ushaya into engabekezele ziklineni bafowethu so yilo engakusho bafu into zokuphepha sakhona izinto zokuyiklina sakhona ezokugquma ezokugeza zokuphalaza zikhona ngiphinde ngibonge kubafowethu abangimessage nabafaka imali nabangithengela izimbuzi bebonga ukuthola imisebenzi ngiyabonga kakhulu bafowethu isandla sidlula ikhanda ngikubonga kakhulu kuhlelo ngoba ngaphandle kohlelo ngabe nina kaningazi ngiyabonga Matifana ngiyabonga kangiphezi mntaka baba siyabonga kakhulu kubaba uGumedo fele emntini onengane eziningi yangilazi phela una 33 neyodwa ngeza umkhatha kubekile umkhatha hayi umkhatha baba yani ama details wonke ababufela emntwini sowafaka la ngezansi khona uzokwazi ukuthi ke uxhumane naye inamba ka WhatsApp inamba yama calls esikucela kakhulu mengabe uSWhatsApp ungaloko uthi hi unjani sawubona igama lami ngodlala Matifana nginenkinga yepipi elingavuki ngakwazi ukuthola iproduct ethile ngisendaweni ethile ipax number yami ethi account number yami ethi account number ethini ngifaka imali simple ngaloko njengoba ungibona ngi-online ngiyaphila so ungaloko kubuza impilo hlala odabeni and yabo le show le mawukuthi awukholwa check lapho uthi ama subscribers mangaki kuthi nje sizoba nosuku lonke
kubhekwe wena wedwa usawubona unjani uyaphila yabo baningi abantu Baningi. so hlala odabeni mawufona futhi nakhona Phaqa. bakithi nidedela abanye ukuthi bhaqa siyokugcina khona le kukhulumeni ngoba Yes. mekwenziwa isex akumele phela sithi bhaqa yabo ama details ababufela emntwini siwafaka la ngezansi khona uzokwazi ukuthi umthole mawula eThekwini ungabathola e-workshop kwamashu bakhona futhi Yes. nakwezinye indawo ngaphinda ubalandele nakuma social njengoba ngishilo ama details azoba khona la ngezansi siyabonga kakhulu ukubukela kwakho sesingasho ke manje ukuthi South Africa yonke the next big thing in South izoba khona ihamba nobaba ufele emntwini siyabonga kakhulu ukubukela kwakho Bangakhohlwa abantu kulabo abangamaNazaretha bafowethu ebuhleni sikhona siseduzane kwendla befundisi nangoJanuary sobe sikhona njengoba kuJuly nangoJanuary sobe sikhona siyabonga kakhulu bafowethu uShemba Benani unyazi lonikhumbule njalo ufele emntwini lo ngiyabonga peace out thank you so much